kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa sanamukela kuSolomaya TV nomkhulu Mazibu i-channel enenhloso yokuthi iqashise abantu ngezinto zesintu nemimoya. Mkhulu, amen. Sesiphinde sabuya futhi kodwa ngaphambi kokuthi singene esihlokweni into ebalekile sicela abantu ba-like, ba-share, ba-subscribe ukwenzela ukuthi i-channel inyuke ikwazi ukufikelela abantu abaningi ebantwini abaningi. Siyabonga kakhulu nalabo sebasubscribe njengoba bese shilo ukuthi sibonile ukuthi sesifule ngapha kwa 4,000 ama-subscribers. Lo nto uyabonisa ukuthi umsebenzi muhle mkhulu. Abantu bayawuthanda lo myalezo nikona abadala. Mkhulu, isihloko sanamhlanje sikhuluma ngomoya. Umoya mkhulu into ejule kakhulu. Amen. Ngoba awubonakali kodwa ukhona. Ukuzwazi ukuthi ujulile mangakubamba la ngokuvalele ungangeni umoya. Ukuphela kwabo. Kuyasho ukuthi lento le ibambe ukuphila komuntu ukufa nokuphila. Mkhulu angazi ke abadala bakwaleleni ngalesi sihloko. Ngizocela ukuthi ngithathe intambo ngisiphonse kuwo. Kodwa ke ngizocela uqala ubulise ucele futhi ukuthi abantu bashare, ba-like, ba-subscribe. Ende ungene esihlokweni. Umoya. Khetha kuwe intambo. Umoya. Siyezwa manje baze baqambe iculo bathi imimoya ngemimoya. Wayapha umoya ongcwele. Siyabezwa uma beqamba nje iculo labo bathi imimoya ngemimoya. Umoya ongcwele washo na. Sizokhuluma ngomoya namhlanje. Siyanibingelela ke babukeli beSolomaya TV. Nibingelelwa yisi Sanusi lesizwe. Sanusi. Seziningi Sanusi ziyaphakama manje. Seziyavela. Ngasho phela uyakhumbula Dlomo singena lapha ku TikTok, ngena lapha ku TikTok ngakhuluma ngeSanusi. Abantu bangibhokela ngasho mina ngathi yazi ukuthi ngoba ningibhokela nje uzothola ukuthi baningi abantu abayiZanusi kodwa manje bayasaba ukuvela ngoba nina nizobabhokela nithi weyiSanusi ingani Sanusi kwakucredo nina niyiSanusi kanjani ziningi manje nezabesifazana wegogo weyiSanusi asikho iSanusi umfazi ngutshele mina kubili iSanusi nesangoma iSanusi isangoma esaphansi esengoma iSanusi esezulu esaphezulu. Manje ke ngicela nje ukuhlukanisela lapho oqala kanti bese ngene ehlokweni sethu somoya. Sikhuluma ngomoya la. Sikhuluma ngomoya la, sizokhuluma ngomoya. Yini umoya? Umoya ujule kakhulu indaba yomoya. Ijule kakhulu indaba yomoya. Umoya ukuphila, ukufa. Kubili emoyeni. Umoya ukuphila, ukufa. Umoya ubumnyama, ukukhanya. Uma uphila kusuke ukukhanya kukhona kuwe. Uma uphila kusuke ukukhanya kukhona kuwe. Uma abelungu ke baye beyikhulume ngendlela yabo na ukuthi alive uyabona ukuthi lento ikutshena ukusobala ukuthi lento kahle kahle yenzeka kuphi ekukhanyeni. Baze bakhanda ingilosi wathiwa kunengilosi kune-angel ngoba kukutshena ukusobala leyo nto leyo ukuthi iza nokukhanya leyo nto leyo iza nokukhanya akusikho ukuthi ngoba kuyingilosi ngoba into yengilosi ayikho kodwa kusuke kukhulunywa ngani ngokukhanya. Ngithe mina mangiqala la ngathi kunemimoya ngemimoya iculo lisho njalo lithi imimoya ngemimoya kodwa umoya ongcwele awunjani awusekho okusho ukuthi kunomoya omnyama nomoya wokukhanya kunomoya wokukhanya kunomoya omnyama noma umoya obumnyama. Uma ngisho njalo
Sinomoya obumnyama izinto ezenzeka kuphi ebumnyameni eyijulileyo. Kungaba abanye ubathole uthi bakhuluma ngobuthakathi ngane abanye abalala ezitradini abanye abalokhuzana aba rape abantu. Yiyo yonke lento lena nokuba sekamereni ocansini yizo zonke lezi zinto lezo ezikutshena ngokuthi kunomoya wani wobumnyama. Kunomoya omnyama. Umoya wobumnyama, umoya omnyama. Angithi uyangizwa. Bese sibuya sizoba nomoya wokukhanya. Umoya wokukhanya uthi ukhanyisile kube kukhona imfihlo yobubi ngaphakathi. Umoya wokukhanya. Mibili imimoya. Ubumnyama nokukhanya. Umoya wokukhanya, umoya wobumnyama. Mayimbili kanje abantu bazi ukuthi mawuzokhuluma ngomoya uzothinta umndaba, uthinta indiki noma amandiki, uthinta abalozi, uthinta inzuza, uthinta amanguni, uthinta amakhosi, uthinta amanono, uthinta zonke lezi zinto lezi. Akusi umoya ngalendlela enucabanga ngayo. Umoya unobumnyama nokukhanya. Unobumnyama nokumhlophe. Umoya. Yingakho mawunejazi black and white ehlukene ngokumnyama nokumhlophe kuthiwa umbethwe yini? Umbethwe amakhosi. Noma umbethwe yiyo yonke imimoya. Kukhona esebumnyameni eyimfihlo, kukhona esekukhanyeni engeyona imfihlo ekwazi ukwenzani ukuphatheka. Kodwa manje uma ubuka nje umoya wona ngobuwona umoya usuyabona manje ukuthi umoya ukwazi ukuphatheka, ukwazi ukuphatha. Unezinto eziwukungcola neziwukukhanya ezisemfihlweni engakwazi ukubonakala, engakwazi futhi ukwenza ukuphatheka ngoba umoya ngeke uzungitshela usize umoya ukuthi ungakanani. Ngeke uzungitshela umbala wawo ukuthi unjani umoya. Kodwa manje mawuthi uyabuka umoya abantu bazi ukuthi ilento ekwazi ukuthi bayisebenzise njengokusiza abantu ngani kanti umoya uphethe ukuphila nokufa. Ngangibuza mawufuna ukungibuza. Umoya mkhulu ngiyacabanga ukuthi angazi noma sizovumelana masithi uyintsusa yayo yonke into ekhona ngaphansi komthunzi welanga. Yebo. Umuntu uhlukanisa kanjani umoya okhanya nobumnyama? Wazi kanjani ukuthi lo moya obumnyama lo moya wokukhanya? Futhi uma uzothi wena mkhulu umoya akuyiyo lento abantu abayicabangayo, because abantu uma becabanga imimoya bacabanga okay ngokwesintu nangemimoya yesintu. Uzocabanga umlawo, acabanga moya omnguni, amanono, abalozi njalo lemimoya yaziwayo. Ngabe uthinta kuleyo nto leyo noma wena lo moya okhuluma ngawo umoya ohlukile? Mangabe uhlukile, uhluke kanjani kunaligaba lezi engicela ukuzibala? Umoya lomo ujulile. Umoya ujulile kakhulu, umoya ujulile kakhulu. Uma ngithi mina umuntu angacabangi umndawe, indiki, umzuza noma amanono ngokunjalo abalozi. Mangisho njalo zonke lezi zinto bazakhe enyameni abantu. Bazakhe enyameni noma bazenzela okungokwabo. Ingakho uzobona ngithi mina umoya ujulile akusiko ukuthi umndawo nani. Mawunemndawo wazi ukuthi uzoba nomcebo nazo zonke lezi zinto lezi eziphathekayo uhambe ngemoto ezinkulu. Mawunomndawo yebo umndawo uyawela ngaphansi komoya awusiza izinto eziphathekayo ukuthi wena usuzobonakala ucebile ngoba wena kuthiwa unenzuza, unomoya wenzuza. Kunemfihlo ejulileyo emoyeni wenzuza. Uyabona? Kodwa manje uthola ukuthi lo muntu lona kuyenzeka abe nenzuza acebe lo muntu lo. Ingakho ngithe mina kunomoya onjani omnyama nomhlophe. Ekhanyeni sifuna izinto enjani eziphathekayo. Uma nje uqala kuzosa sifuna into enjani eziphathekayo ngoba uvuka nje uyavuka uyosebenza, uyokwakha insimbi, uyokwakha umese, uyokwakha ini niyogubha igolide niyokwenza njani. Nizofuna into enjani ephathekayo bese nihamba niyolala. Still kusavunguza umoya.
ojulileyo abanye uthola ukuthi balele kodwa bahambile bayasebenza ngokukamoya balwa nemimoya ebusuku belele balwa nezinto ezijulileyo ezizilwane engabambeki ngesandla angazi mhlawumbe mina ngibeka into engezwakali kodwa ebusuku lele la wena ulwa nemimoya ulele la wena ulwa notikolosha ozothi makusa awusababona botikolosha awuboni ukuthi kodwa uyabona ukuthi ayiye bengilwa namhlanje umoya kukhona umoya omnyama nomoya onjani omhlophe kuyenzeka ke nasebusuku uthola ukuthi akusikho ukulwa kuphela ngobulwa egazini kuwe akusikho ukulwa ngobulwa egazini kunemimoya efikayo izinto zakini izinto ezinhle ezikwembathayo ngobusuku ezifika ngani ngethonga nini ebusuku okukutshela ngokusobala ukuthi uyawuthola umhlahlandlela ebusuku lele uthola umhlahlandlela emini ubhekile angithi uyabona umoya lowo kodwa abantu bafuna ukwenza ngathi umoya wokukhanya kuphela ukhona nobumnyama bafuna ukwenza ngathi umoya wokukhanya kuphela ngoba bafuna into enjani eziphathekayo bafuna into eziphathekayo ukuthi mina ngiyasebenza mina ngihlale office elingaka mina ngihamba ngemoto ezinkulu mina ini umoya uhlukene kabili kunowesifazane nowesilisa kunokukhanya nobumnyama okay ngathi ufuna ukubuza sishaba awubuza usungiphendulile mkhulu yeah kahle kahle umbuzo wami ulele la mkhulu ngoba masikhuluma ngomoya omnyama nomoya wokukhanya omunye umuntu uzoyitshela ukuthi masikhuluma ngomoya omnyama umoya wokuganga yebo kanti kahle kahle sikhuluma ngomoya wokuphilisa nakho yebo emnyameni yebo maya umbuzo wami uthi kuyenze ukuthi ugange ngomoya wokukhanya na kakhulu kunabantu ababeka izinto zabo ebumnyameni ezizokwazi ukusebenza uma sekusile noma ekukhanyeni kunezinye izinto besikhula thina kuthiwa ungaphalazi ilanga seliphumile noma ungalali ilanga lize lingene ezinqeni bebesho njalo abantu abadala ngoba kuyakutshela ukuthi lo moya wokukhanya unobubi bawo kunemfihlo ejulileyo ewububi uyabona ngoba ushisa nje ukutshela ngokusobala ukuthi kunemfihlo ejulileyo lapha ewubungozi engakwazi ukusetshenziswa abantu ngaze ngithi ngesilungu ipower zonke izinto eziza nokukhanya ziphetheni amandla ngoba zonke izinto ezisekukhanyeni kufuna ukuthi thina sifuna ukuyibona ngokwenzani ngokuyibamba ukuthi zinhle sibambe ngoba zifike ezandleni zethu kanti kunalemfihlo yobubi ekuphi esekusitheleni yebo ilapho nje mkhulu ngabe umoya nalento ukuthiwa ngesilungu energy into eyodwa ngizokutshela why ngikubuza okay yebo into eyodwa okay yabo uma ngabe usho kanjalo uzokucindezela ke manje ya hayi woza masikhuluma nge-energy yeah i-energy ngokwe-science inama elements amaningi yebo ngoba if inalento esithi umoya lo ephefumulayo kuthiwa i-oxygen yebo it's an element engabonakali yebo kukhona o-hydrogen ngeke ubone kukhona o-helium ngeke ubone nitrogen wonke la yeah ama-element e-energy angabonakali kodwa abelungu bayawasebenzisa kakhulu uyayibona lento le yeah so masikhuluma ngale mimoya le esiyaziyo ngesintu lena ehlaziywa kakhulu yi-science siyibeka phi ngoba kahle kahle le mimoya inamandla and kwesinye isikhathi nala empandeni somehow le mimoya iyabandakanyeka why ngisho kanjalo wena mkhulu uma ngabe impande noma isihlahla sihlaza lapha siyazi ukuthi sihlaza ngenxa yeprocess ye-photosynthesis noma ukukhanya kwelanga ukuhamba kufike esihlahleni masifika kushintshe isihlahla sibe ihlaza ukubonisa ukuthi kune-light ngabe leyo mimoya leyo ihluke kanjani njengoba soshilo ukuthi energy yonke nalena thina la isintu esesiyihlaziye kakhulu ngoba masibala kule science inokujula okuningi ngoba
zonke izinto esizibonayo noma esizisebenzisayo ezilento ukuthi Isebenza nge-energy. zonke zisebenza nge-energy. Yeah. Imoto ayikwazi ukuhamba ingena petrol iphuma ku-oil, i-oil iphuma phansi komhlaba. Uyazi ukuthi Dlomo uzosibuyisela emumva ke lapha ekudalweni komuntu eMpumalanga naseNtshonalanga. Uzosibuyisela emumva ekudalweni komuntu eMpumalanga naseNtshonalanga. La besithi sithinta umoya, sithinta umuntu odale konke. Yebo, odala ubumnyama wadala ini ukukhanya. Okusho ukuthi udala ubumnyama wadalani ukukhanya. Sesiyabuyela ke manje sibuyela kuphi emoyeni manje ukuthi lo muntu lona umuntu ongabonakali noma ilamandla angabonakali akwazi ukubamba izinto zihlume. Amandla angabonakali ayini awumoya. Yebo, Bese buya ke eza la kuyoba khona eMpumalanga neNtshonalanga. Uma kukhona eMpumalanga neNtshonalanga sinephansi nani nephezulu. Uma sinephansi nephezulu, phezulu kuphila yiphi imoya? Imoya yamakhehla. Phansi kuphila yiphi imoya? Imoya yezangazi. Kodwa kusho ukuthi uma kuphila imoya yamakhehla phezulu, izangazi zikho. Akusho ukuthi makuphila izangazi phansi amakhehla wekho. Angithi uyangizwa? So manje ufuna ukungibuyisela emumva lapha ekudalweni komuntu. Uma uzokhuluma ngendaba yani yezinto eziza ngesilungu netechnology nezinto zemimoya lena esithi thina imimoya yabantu noma yesintu. Angithi uyangizwa? Uma uzoqala lapho ufuna ukukhuluma ngezinto zemimoya yaseNtshonalanga. Uyabona manje ukuthi ngibuyela khona eNtshonalanga. Sengiyayibeka le moya ukuthi iza kanjani. Uma uzokhuluma ngemimoya ye-technology noma yobusha, uzokhuluma ngezinto esikwazi ukuyibamba lesikwazi ukuyiphatha esiyikhanda ngawo umoya. Sizikhanda ngani? Ngawo umoya. Angithi uyayibona? Ingakho ngithe mina lo yamuntu wayesemfihlweni enikwa amandla okwakha umoya wokukhanya nomoya onjani? Wobumnyama. Kusho ukuthi yena uyedwa sekukuthathu ke lezi zinto lezi. Yilo moya odablishile onomnyama nani? Okusho ukuthi ilemandla alomuntu odale ubumnyama nani? Nokukhanya seku3. Ubuyela lapha na kuwe ongibuza ukuthi kuhlukana kanjani manje nalamandiki namandawo. Okusho ukuthi amandiki namandawo kunomdali, kunomenzi wezinto, kunomlaleli nje olalela izinto noma owenza okushiwo yilaba ababili. Okusho ukuthi kunalowo oqala esithi amandiki noma indiki okuumoya wani wamakhehla. Sibe namandawe noma umndawe okuumoya wani wezangazi. Bese siba nalomoya obalance oyini okulinono. Umoya obungcwele lowo. Umoya obungcwele sihlukanisa lapho ukuthi kunemimoya, unomoya odale imimoya esebumnyameni nemoya esekukhanyeni. Okusho ukuthi lo muntu uwumoya yena ngoba usemfihlweni kodwa ukwazi ipower yakhe ikwazi ukwakha okusekukhanyeni nokusebumnyameni asikisi. Okusho ukuthi lo muntu wadala ukukhanya nobumnyama, waqala ebumnyameni. Wakhanda ubumnyama, wasebona ukuthi ebumnyameni izinto zifihliwe. Wasebuye ekukhanyeni. Sekuchaza usobala ukuthi izinto esiziphatha njenge technology izinto eziza ekukhanyeni kodwa zibe zinemfihlo yokungcola kwazo. Amen. Kulento eshoyo wena mkhulu iphinde ibuyela kulo lephuzu engilibuzile ngemimoya ngifanisa ne-energy. Ngoba mazothi kukhona umoya waphezulu, khona umoya wasenzansi, amakhehla phezulu ogogo phansi. Yes. And then ubekho lo obalance usithathu ukuthiwa amanoni. Yeah. Uyazi ukuthi ngokwesayensi i-atom inama element amathathu. Qedile. Ine electron, ine neutron, proton. Yeah. So lento le iyabonisa ukuthi kwa science yona le yaseNtshonalanga ayiqhelelana kakhulu nemimoya leyesintu kodwa indlela yokucacisa eyenza ngathi kuhlukile noma izinto ezingafani. Asizothula manje ke Dlomo. Uyabona uma usukhuluma ngento enjalo sesosuke bese sijula kakhulu ukuthi
lo ongumdali noma lo owumoya owakhanda ubumnyama nokukhanya wawathatha amakhehla wathi mayewathatha amakhehla avele amakhehla athatha ingane yawo yentombazane ukuthi bengakachazi ukuthi behluka kanjani laba bantu amakhehla bawathatha ayophila ngana amakhehla ayophila ngomoya kuphi phezulu izangazi zehliswa zasiwe ezantsi emanzini kodwa zawuphila ngani ngawo futhi umoya kuphi ezantsi okusho ukuthi izangazi nasi isangazi sama nengane yaso yakhe yomfana bashona bashona ezantsi behliswa ngoba uyazi ukuthi ngisho ukuthini mangisho njalo lona ngumdali wafika wadala indoda kwaba yiye ngama bonke wafika wadala indoda kwaba yiyo eyengama konke mayidala le ndoda kwaba kuyiyo eyengama konke wase yayilalisa ngithi basho njalo ngalo Adam no Eve wase yayilalisa le ndoda mayeyilalisa wayilalisa uyayithwebula umqondo uthwebula konke isimo sayo izigcine yenzani iyalala bese ehlumo wesifazane kuyo mayisehlumile wesifazane kuyo uqeda wesifazane uphila kuqala ukunendoda kodwa indoda ibifike eqala yenzani yaphila ingashiyanga umuntu la emhlabeni ngalesikhathi lo ongumdala yenze njani eyilalisile angithi uyangizwa uma ilalisa kuhluma wesifazane mayehluma nje wesifazane la kuyo uvuka owesifazane mayiqala ukuphila uphila le ndoda ilele phansi mayivuka le ndoda ivuka sekukhona owesifazane mayivuka sekukhona owesifazane sebeyaxabana laba bantu sebebangana babanga ukuthi ubani ufike eqala la ithi indoda mina ngifike eqala la bengashiyanga umuntu uthi wesifazane mina ngikufice wena uvuswe yimi wena wakwe yimi wena mina ngivuke wena uzalwe yimi ngabe mina bengiqhamuke iphi kanti uma ukuthi wena uthi wena ngidalwe kuwemi angithi uyabona lo moya ukhatha laba bantu ababili okuwumuntu wesifazane nani nomuntu wesilisa bantu mabehlangana ngobumnyama beyitshela ukuthi lo moya unjani awubaboni kanti lo moya wazi ubumnyama wazi yini ukhanya bayitshela ukuthi awubaboni lo moya ngoba behlangana ngezitho zabo engafani bahlangana nini ebumnyameni ebusuku ingakho ubona nocansi luvamise ukwenziwa nini olase ebusuku okusho ukuthi yebo okusho ukuthi umoya onjani ucansi umoya omnyama okay ke sesiyabuya bayitshela ukuthi laba abantu ababili benze ngathi emini baxabene abezwani lapha emini benza ngathi baxabene abezwani kodwa ebusuku bayadibana bobabili bayitshela ukuthi lona ongumdala akababoni ngoba kunjani ngoba kumnyama mabeqeda bedibana bavuka sekukhona izingane sekukhona abanye abantu abadaliwe kusho ukuthi umlingo lento kamoya iwumlingo okusho ukuthi indoda iphetheni umoya nani nomlingo owesifazane uphethe izinto zomoya oyimfihlo nezinto eziphathekayo ukuthi lo moya wasentshonalanga iwona okwazi ukwakha izinto zenze njani ziphatheke ngesandla iqiniso lelo ziphatheke ngesandla ngoba wakha izinto iphatheke ngesandla kanjani owesilisa ufike wabeka imbewu yakhe angithi umoya imbewu iwamanzi imbewu bese owesifazane ubani kanti ophathele izingane esibelethweni yonke into eyenziwa umuntu wesifazane kufanele ukuthi vele iphatheke yonke into eyenziwa owesilisa kufanele ukuthi ibe umoya angazi mhlambe angazi noma niyangizwa yiko labantu abamhlophe sithi abantu basentshona yebo nezinto lezi yonke into ebambekayo kube into yapi yasentshona langa iqiniso lelo ngizosho nje into eseceleni namkhulu ngoba njengoba besentshona nabo bayakhomba bathi konke lokhu kubuya lokho esikwaziyo kuphuma empumalanga yebo the sun rises in the east and then it sets in the west bona bayabasentshona ngoba abantu bezinto eziphathekayo
imali umcebo igolide ibhamu yonke into izinto ezibalulekile ngoba ngutshena nje ngoba ngutshena ukuthi uma kuphila umoya wezalukazi entshonalanga uma nje kuphila umoya wezalukazi kuphi entshonalanga uyabona ke mawuthi wena iEast nani neWest okusho ukuthi okwase East kuyalingana nokwase West ingakho ubona iEast neWest ikuphi iphathi nendawo okusho ukuthi ku equator isokhalweni phela isokhalweni nomuzi wendoda kuphi ula okhalweni nomuzi umuntu osifazane isibeletho sikuphi sisokhalweni yonke lento ikuphi inqamula la equator inqamula la okusho ukuthi yonke lento lena ivundle okhalweni lomuntu wesifazane nabelungu baqhamuka kuphi okhalweni lomuntu wesifazane kuyikuthi bakhiwa indoda emoyeni wazoba beka nabo umuntu wesifazane wathi mina ngiyazala mina konke lokhu okukhona okubonayo wena udalo bani uye uyakhohle ukuthi akukwazi ukuvela emehlweni kungaqalanga kuphi emoyeni ngoba ngisho nako lokhu kweScience uqala kuumoya bese kugcina sekuyini sekuyilezi izinto ezikwazi ukuphatheka uyabona angazi yiumoya kodwa no uqinisile nomkhulu usakhuluma ngawo umoya yonke into ivela empuma iya entshona kodwa zonke into ezibambekayo zisentshona yonke into esiyincomayo ebambekayo ekhonjwayo sithi ize nabelungu qedile izinto zabelungu sithi abantu basentshona la ama West ama colonizers abantu basentshona no kodwa kahle asikhulumi ngabo phese sikhuluma ngawo lo moya wasentshona la okhanda izinto eziphathekayo nazo kanti lona wase East wasempumalanga ukutshena ngokusobala ukuthi mina ngiziphethe lezi zinto ezijulileyo kodwa ngokwani kamoya bengifuna ukubuza asichaba bengifuna ukubuza sesenjule kakhulu noDlomo nale khehla no mkhuluma sibuko kahle into bengifuna ukuyibuza la umoya lo moya osikhuluma ngawo kahle ayi mina ngididekile la umuntu onalo moya wenzani umsebenzi walomuntu onalo moya njengoba sikhuluma ngomuntu ofaka indwangu emhlophe enokunyama zihlangane kanje manje lo muntu wenzani yini umsebenzi wakhe kahle lo muntu umenzi lo umdali lo muntu uyena lo esithi umvelinqangi noma ungumoya kalizwi yebo wasevela enyameni qala ingakho owavela qala umvelinqangi wasekhanda lesi salukazi singunomkhubulo wakhe umvelinqangi nonomkhubulo wakhe kunomoya omhlophe nomoya omnyama yebo kodwa kusho ukuthi kulo moya wokukhanya abukho ubumnyama noma izinto eziwukungcola kodwa nakulo moya omnyama akusho ukuthi azikho into ezinhle khona angithi uyabona khona olawula umhlabathi nomhlaba khona olawula izulu nomoya yini khona olawula umhlabathi nani nomhlaba khona olawula izulu nomoya uyabona ke lapho soyithinta ngoba nalapha emoyeni kunezinye imfihlo nokufa okuthile kulapha emoyeni nasezulwini nalapho phansi emanzini noma phansi emhlabeni kunani kunezinye izinto zokuphila ezikhona kukhona okubulalayo kukhona okunjani okuphilisayo labo abantu kushuthi bavela belingana kodwa kunalona odominateile esithi wavela kuqala okuyena ophezulu ongamele konke hayi ngiyacabanga mkhulu sisithintile lesihloko mhlambe singathi masenza upart 2 waso mkhulu isihloko somoya sihlukanise lemimoya ngoba ngizwile umbuzo kaSichaba ukuthi uyapi
bengithi ngifuna ukumchazela ukuthi kungani lemimoya sesikhona sinemimoya yamandiki, yamandawe, yamanono, abalozi nazo zonke lezi zinto. Ngoba leyo mimoya leyo iphila ngobumnyama kahle kahle mawuthi uyayilandela. Kodwa akusho ukuthi ayikho phezulu. Akusho ukuthi ayikho phezulu ngoba naphezulu sinale indawo lomoya. Okay. Njengoba ikhona amakhosi ehlala phezulu. Yebo, ukuthi ke leyo singayithinta siyifake phansi kwamakhosi ngoba mawuthi uyalalela amakhosi ayikho inkosi engahambe nomuntu wesifazane nezingane. Hayi, Trinity. Ayikho inkosi engahambi nomuntu wesifazane nezingane. Bese ke uzongitshela ukuthi wena unamakhosi kodwa uphila wedwa nje. Awunayo umuntu wesimame nowesimama athi mina ngempethu amakhosi kodwa uphila yedwa nje. Akanandoda, akanayingane. Kodwa uthi unani? Unomoya wamakhosi. Noma wemukela amakhosi yena usebenza ngane ngamakhosi. Awukwazi ukusebenza ngamakhosi. Uyabona nje mina ngatshenwa kahle kwathiwa wena uyosebenza ngezithunywa zize ivuthwe. Sifuna ukufundisa imfihlo kamoya nemfihlo yamanzi. Okusho ukuthi babefuna ukufundisa kwaphezulu nokwaphansi. Babeqondisa nje la khuluma iphupho lelo ngitshela ngephupho mina ngilele ikhuluma lelo ithi hamba olungisa izithunywa zakho uyisebenzise zize zivuthwe. Sifuna ukufundisa imfihlo kamoya nemfihlo yamanzi. Okusho ukuthi umoya waphezulu nowaphi nowaphansi. Manje ngiphazamisa kancane. Ukhuluma ngamanono. Yebo. Moya amanono wathi umoya oyingcwele. Yebo, umoya ohlanzekile. Yebo. Ngicela ukwazi ke ngikhuluma ukuthi yiwo na umoya uhlukanisa yiwo na ngabe umoya womuntu othi mawungena emntwini bese umuntu ebenomoya oyingcwele na. Umoya wamanono umchazela ukuthi uhlukanisa kanjani ngeminye imimoya. Yiwona na umoya owenza ukuthi imimoya ihlanzeke na. Umoya wenono emntwini omenza ukuthi ube noNkulunkulu. Noma nenhlanzeko. Yebo, ingakho ngithi unomoya waphezulu nomoya waphansi. Kodwa phansi kukhona ukukhanya nakhona noma bukhona ubuhle bakhona. Naphezulu bukhona ububi bakhona. Angithi uyangizwa? Okusho ukuthi lapha yana ezansi wayehambe nengane naloya oyisangazi washona nayo phansi ngane. Inobungcwele lengane. Inobungcwele kodwa kusemfihlweni njani emnyama. Nalona waphezulu wakhuphuka nengane waya phezulu. Nalapha phezulu kukhona ukungcola. Ngoba kutshena ngokusobala ukuthi kusho ukuthi wakhuphuka nengane yakhe yentombazane eshona le. Wafika wenzani lapha? Badala abanye abantu. Lapho sibabiza ngani? Ama-alien abaqhamuka ngomoya. Lezi zinto esizibona ebusuku zindiza kodwa zibe masiyibuka la emhlabeni akufanele ngabe yinamaphiko. Ubona umuntu ondizayo, ubona izingane enjani eyindizayo, ubona amahashi andizayo, inyoka eyindizayo. Zizinyoka kodwa zomoya. Lento uyibona ngani? Ngomoya. Kunenhlanzo yakuphi? Yakhona. Kunenhlanzo yakuphi? Yakhona. Ngoba into ekhazimulayo into enhle leyo. Into engcwele. Into enjani? Ekhazimulayo. Ayikho into ekhazimula njengeinkanyezi. Ngoba ilanga likhazimula. Yeah. Nenyanga ikhazimula. Okusho ukuthi lezi inkanyezi izona ezihlanza ilanga nani? Nenyanga. Qedile amanono lawo. Hayi ngifuna ukuthola lokuthi isho ukuthi abantwana yibona njengoba uchaza abahlambulula abazali. Qedile. Ibona abahlambulula abazali. Alikho ikhaya ngaphandle kwabazali. Labo bantu mabengenazi izingane uyazi ukuthi bazoxabana. Bazoxabana ngoba indoda izophuma iye ngaphandle ifika izali. Kusuka umsindo la ekhaya. Ngoba lezi izingane ayizalo bani? Yilo mama. Siphinde sibuye. Lo mama uzothola ukuthi indoda inenkinga kubo bese ivela njengomuntu ongazali. Ngoba akekho umuntu ongazali. Bese iphuma owesifazana ashone ngaphandle. Athi nganakho mina ngenzani? Ngiyakhona ukuthola umntwana. Kanti inkingi ikuphi? Uyabona? Ngaleso sikhathi sabe njani? Yebo. Kodwa once baba nezingane. Bane balance. Yebo. Bayakwazi ukuthi ke manje uyaqala bathi. Ubona futhi uma kukhona umfazi ozozala izingane zamantombazane kuphela. Kuzosuka umsindo.
ngoba ayikho ibalance kunomoya wodwa la ekhaya uyayibona ayikho into ezothobisa lo moya nozala abafana kuphela uyayidinga intombazana Kuyacaca. uyayidinga intombazana ngoba phela manje kuzoba nomoya wodwa la uzogcina ephuma lona ethi kuze ngithole kuyintombazana ngihalela nje ukuba nentombazana aphuma ahamba ayozalisa ngaphandle le ntombazana ngeke ingene ngeke ikwazi ukungena lapho izobe ifakwa ubani lapha ngoba izofika lo mama engayifuni wayona uzothola ukuthi ayimthandi lo mama ifuna ukuthi kusondele kwabani owaye umama angike uyibona so manje abukho ubukhosi obuhamba bodwa umuntu ahamba yedwa nani ke babukeli nani bantu abadinga usizo laba bantu abathi banobukhosi bamukela amakhosi bengaganiwe ubokwazi ukuthi banamanga bamukela ilwane bamukela umoya engawazi wena ongekho ngcwele ngoba ubungcwele kuba khona umfazi nezingane noma kuba khona indoda nezingane angeke kube namakhosi ungenabo laba bantu ababili ngoba lamakhosi mayehle vele ezulwini ahamba nezangazi nani namadoda namakhehla nabantwana ingakho ubona nasezulwini kukhona ilanga inyanga nani nezinkanyezi manje ke makwehla sekwehla lo moya wamakhosi ngoba ubukhosi ubaba umama zingane mabehla lo bukhosi bukuthola uwedwa uzokwenzakalani kuwo zingekho ingane ngeke umfazi uzokwenzakalani tshena mina ukuthi kuzokwenzakalani bayiqale yehla lento izofika ikubulala izokwenza noma ungasamfuni umfazi noma wena ungasayifuni indoda noma ungasayifuni izingane ngoba lento lena ikwembathe yehla yodwa ingakubulala ufe ngokuphunyelwa umphefumulo ingakubulala ukuthi ikudukise ikwenzisa izinto ezingekho ingakho ubona sekukhona izinto abantu ingakho ubona kukhona ama lesbian ingoba lo moya uthema wehla wafica uhlango lodwa lungaganiwe uthema wembathe nje lo moya wafica uhlanga lunjani lulodwa ama izalukazi athi amakhehla mayembatha la ambatha ingane yomfana nalezi zalukazi zavuka zathi nami ngifuna ukusebenza anginaba bayaphikisana ophansi nophezulu kodwa khohlwe ukuthi wenzani lo muntu lo phezulu wongamele lo phansi uyena osekele lo wengamele ngoba ukwengamela nokusekela indoda ayikwazi ukusekela ayisinsiki indoda ngeke ibe insiki indoda ayikwazi ukusekela indoda ayikwazi ukusekela umuntu osekelayo yini umfazi ikwazi ukwengamela yona manje sekukhona abafazi abengameleyo hey woman on top ayikwanele mkhulu hey uyangamela osifazana wakumbona umuntu osifazana ebuya ngaphezulu usho ukuthi emsebenzini mkhulu noma hayi baba hayi awasibuye lapho siyeza kodwa isihloko sethu sesiphumile ke umbuzo uye wavela kodwa ke ngiyacabanga ke ukuthi njengoba bese sivumelene ukuthi mhlambe upart 2 kamoya kula sesiyohlukanisa umoya wasempuma nosentshona mkhulu ngiyazi sihlukanisa waphansi nowaphezulu bese sihlukanisa le balance mkhulu abase fa isibathi yini nenyeni okay mkhulu ngiyazi soyatholakala naseKapa eThekwini sotholakala endaweni ehlukile kunale yaqala mhlawumbe omunye umuntu bekengekabuzwa lo eGoli usatholakala endaweni eyo ngicela ke mawugoqa ke mkhulu usho ukuthi utholakala kuphi ucele abantu njengenjalo ukuthi sicela abaqhubeke basubscribe balike bashare ukuthi channel izohlala ikhona njalo amen bafowethu siyavalelisa sikhuluma ngomoya kunomoya omnyama nomoya omhlophe noma kunomoya obumnyama nomoya okhanya kunendoda kunomfazi kuneyingane ukutshela ngokusobala ukuthi umoya awusiyo lento ocabanga ukuthi uyiyo wena umoya awusiyo lento ocabanga ukuthi uyiyo kunezinto ezakhandwa zaseyigcina seyidala imimoya ngemimoya ngoba abalozi sithi bakhandwa yibutho amakhosi akhandwa ubukhosi benkosi
ukukhosi kodwa akusiyi inkosi ngaphandle kwabantu nawo amabutho akusiyibutho ngaphandle kwabantu angithi niyangithola kahle imimoya khona izangazi amakhehla nabantwana iyona imimoya bese kuthi le ingeyemfihlo ingeyamandla lena engangeni phakathi kwale kodwa nayo ihluma kuyo le uzozibone nje ngizothinta kancane ibhubesi nengwe kodwa ingwe uyayibona bayibeke ku200 rand ibhubesi balibeka ku50 rand bese uyayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ngoba sazi ukuthi ibhubesi iyona nkosi yani yehlathi sizoyithinda ngelinye ilanga awoniqhubekeni bantwana bethonga babukeli beSolomoya TV ni subscribe ni share ni like mina eKapa ngitholakala eMitchells Plain eNew Woodlands eThekwini tholakala eMsusankungu kwaBest bese kuthi eGoli eZolamndeni tholakala khona qhubeke njalo abantwana bethonga ni comment kodwa ke amanye ama comment ngeke ngawaphendula ngoba ngisuke ngibona ukuthi umuntu ngibuza enye into nje ngayithuli kahle ngibuza enye into abanye bayasithuka khona lapha hey kodwa Nkosi yami nabanye ke lapha banokucomment abasitshela ukuthi ubani akabuzanga kahle umunye ubuze kahle kwabanjani woza la uzobuza la woza uzobuza sichazela ungazositshela ukuthi ubani akabuzanga kahle ngoba yena akasiuwe akayazi into ecatshanga uwe le ecatshanga uwe akayazi wena wozobuza lo eyicabangayo wena angithi wena uyacabanga nawe ubona ukuthi uzobuza kahle mayibuza ngalendlela efunwa uwe noma enze ngendlela efunwa uwe ungazozizela ngengqondo eyifuna ya siyafanelisa ababukeli beSolomoya TV amen kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele